Ngicela ukubingelela umbukeli esekhaya esemotweni ekuphi nakuphi ebese ngithi kuwena mbukeli thokozela nawu umculo webandla labapostoli abayishumi nambili kuKristu. Lo mculo oculwa odadewethu enkonzweni yabapostoli abasha ngokwenyama. Lo mculo ke siyawukhangisa sifisa ukuthi ijunior likaMama lidume lihambe liye phezulu kakhulu. Lo mculo ke owenziwe lapha wenziwe ngothando ukuthi thina njengabantwana benkonzo suthokozele sikhumbule injula yethu, ngoba ubaba uMposoli phakathi wathi mangabe akha istructure sabantu abasha wase ethi abantu abasha akube nezinto abazenzayo enkonzweni ezizobagcina ngaphansi komkhuselo. Uze athi zonke izinto esizenzayo enkonzweni masizenze kodwa mazibe nomkhuselo wenceko. Nabo ke labantwana uNkulunkulu wabapha italente lo ukuthi njengamajunior bakwazi ukuthi babe nohlobo lwabo lomculo abawuculayo. Lo mculo ke awutholakali kuzo zonke indawo ngaphandle kwasenkonzweni yabapostoli lapho khona ijunior lizigqaja khona. Nawo ke lo mculo siyawuthatha manje sobeka kwelinye izinga njengoba usuzwa usunogubhu nje insimbi usho khona ukuthi siyawukhulisa sobeke ezingeni nanesikhathi esikusona. Siyafisa ukuthi abantwana bethu baziqhenye bazigqaje ngobubona, ngoba inkonzo yayizama ukubasusa ezintweni ezisemaceleni ezizasemhlabeni kodwa befuna ukuthi bagcineke bengaphansi komkhuselo wenkonzo. Sithi ke nani bafowethu uma niubuka lo mculo sifisa nothokozele ngendlela eyisimangaliso, ngoba umnandi futhi uyaheha wenza ukuthi uzizwe ukuthi usenkonzweni yabapostoli. Ngisho kuyisocial uma sekucula amajunior kubuya wonke umuntu osemnyango azobukela odadewethu beshaya ngonyawo lwabo oluhlukile ngendlela eyisimangaliso. Lo mculo ke ngiyakugcizelela lokho ukuthi awutholakala enkonzweni ezinye kodwa ukutholakala enkonzweni yabapostoli abayishumi nambili kuKristu. Asuthokozeleke ebese siqinisekisa futhi ukuthi siyawugcina njengegugu kithina futhi noma sukhulisa bese singayilahli irhythm yawo nendlela owenzeka ngayo. Uma nawe ukuthi uyafisa ukuthi nawe ukhulise abantwana enkonzweni ukuthi babe sezingeni eliphezulu, sibonele kubona izinto ezintsha ezinobunkulunkulu futhi ezinomkhuselo ngaso sonke isikhathi, nawe awuvinjiwe ukuthi ungayenza lento ibe yinhle ukuze inkonzo yethu iqhakambiseke. Mbukeli ke lapha ekhaya siyakufisa ukuthi uyithokozele kakhulu iDVD yakho ubuse lo mculo ugijime negazi njengoba abantwana benza basenkonzweni. Uthokozeleke mbukeli, siyabonga.
Ngibalande ngaluthando, ngibalande
Siyakholosha siyajabula lapha enkonzweni
Uyalalelwa, uyalalelwa, uyalalelwa. Umangonya mama isimo singavumi. Uyalalelwa, uyalalelwa, uyalalelwa. Umangonya mama isimo singavumi. Uyalalelwa, uyalalelwa, uyalalelwa. Umangonya mama isimo singavumi. Ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa umangonya ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa umangonya ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa umangonya uyalalelwa, uyalalelwa, uyalalelwa. Umangonya mama isimo singavumi. Uyalalelwa, uyalalelwa, uyalalelwa. Umangonya mama isimo singavumi. Uyalalelwa, uyalalelwa, uyalalelwa. Umangonya mama isimo singavumi. Ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa umangonya ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa umangonya ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa umangonya uyalalelwa, uyalalelwa, uyalalelwa. Umangonya mama isimo singavumi. Uyalalelwa, uyalalelwa, uyalalelwa. Umangonya mama isimo singavumi. Uyalalelwa, uyalalelwa, uyalalelwa. Umangonya mama isimo singavumi. Ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa umangonya ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa umangonya ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa umangonya. Ngibonga ithuba engilitholayo ukuthi kube khona okuncane engakukhuluma enkonzweni yabapostoli abayi-12 ngaphansi kobuholi bukababa umpostoli nokumongameli walenkonzo ubaba umpostoli uNV Mlangeni. Ngithi angithathele ithuba nami ngibeke okuncane engamayelana namajuniya akulenkonzo yakithi. Mina-ke nginguSamuel Mfeka owusihlalo wolusha jikelele enkonzweni yabapostoli abayi-12 lokho esithi i-Central Youth Committee. Ngifisa-ke ukubeka nje nami owami umbono mayelana namajuniya. Amajuniya awuphiko lwenkonzo yabapostoli abayi-12. Ngamanye amazwi izulu esihle sithi inkunzi isematholeni.
kuyilapho okukhuliswa khona omama bakusasa. Igama-ke elithi majuniya laqhamuka kakhulu libhekiswe kodadewethu enkonzweni. Akhona-ke namajuniya kube kushiwo abavangeli okungaba-40 enkonzweni. Kodwa ngokwesiqhelo nje uma ulalela ukukhuluma kuthiwa hayi amajuniya ahlangene, usuke wathi kushiwo odade isikhathi esiningi. Esikufisa kakhulu-ke ngodadewethu ukuthi isikhathi esiningi kahle kahle basichitha noma Mshumayeli, basichithe futhi nobaba upriest enkonzweni. Ilapho-ke befundiswa khona ngokukhonza kule nkonzo, ukuba kukhonzwa kanjani kule nkonzo. Umshumayeli ubakhipha ivangeli bese kuzothi ubaba upriest abafundiseke ngokuthi abafundiseke ukuthi kukhonzwa kanjani kule nkonzo. Kanjalo futhi noma priest ubafundisa kanjalo, noma Mshumayeli bafundisa kanjalo. Esikufisa kakhulu-ke entsheni yethu ukuthi ihloniphe. Yilokho nomongameli wethu ayagcizelela isikhathi esiningi ukuthi intsha kufanele ukuthi ihloniphe. Omncane ahloniphe omdala, nomdala ahloniphe omncane. Kube naleyo nhlonipho ebonakalayo, kodwa ikakhulu ukuthi umuntu azihloniphe yena. Uma umuntu-ke ezihloniphe yena ngokwemfundiso yabapostoli, uyathandeka nasekhaya nasemndenini wakubo, ngoba ingane enhle, ingane ehloniphayo. Uyathandeka nasemphakathini lapho ahlala khona, wenza nanokuthi omakhelwane bafise ukuthi iy'ngane zabo zifane naleyo ngane leyo ngoba beyibona iphethe kahle. Uma ngabe omakhelwane bebona iy'ngane zabo zihamba nejuniya, nomuntu wakule nkonzo esithi uyijuniya, babajabule kakhulu ngoba banakho ukwazi ukuthi kungenzeka leyo ngane yabo igcine isifana naye ngesinye isikhathi. Nasesikoleni lapha asuke efunda khona umuntu wejuniya, uyathandeka kwabanye abafundi, uyathandeka futhi nakothisha, nawonke nomphakathi wasesikoleni. Akagcini-ke lapho, uphinda futhi athandeke nasenkonzweni ngesimanga sokwazi ukuthi uyingane ezwayo, uyingane ephethe kahle, eyigcinayo iy'miselelo zenkonzo zonke njengoba zinjalo, futhi iy'ngane ethi noma inamaphutha, amaphutha aya alungiseke kubhekwe phambili. Kanjalo-ke futhi uma seqedile e-high school lapha asuke efunda khona, uyakwazi adlulele phambili nase-university aphinde afunde. E-university-ke nakhona abantwana bethu sibalandele. Empela ngeke sisho e-university kuphela, singathi nje ey'khungweni zemfundo ephakeme bakwazi ukuthi bahambe bayofunda khona. Nakhona ikhona inkonzo yethu lapho sesibalandele khona, bakwazi ukuthi bakhonze ngaphansi kwe-tag yenkonzo okuthiwa the tags, the 12 Apostles Church in Christ student organization. Uma bebuya-ke lapho sebephasile, babuya manje futhi sebeyintsha-ke manje esindala, esikwazi ukuthi ihlonipheke ngokuhlukile emphakathini nasemndenini lapho kade ihlala khona. Ahamba emsebenzini awasebenza nabantu, aphinde futhi akwazi ukuba yitshephula kahle ngendlela efanelekile. Ngeke-ke sichazeke izinto eziningi ngentsha nangey'mfundiso zayo, njengoba sishilo ukuthi ikhuliswa kahle uMshumayeli kanjalo noma priest. Kodwa okuncane nje sikwaziyo sesikubuke ngabo ukuthi bafundiswa indlela yokuziphatha, bafundiswa indlela yokugqoka, ukuthi kufanele ukuthi bagqoke kanjani njengamajuniya, ne-uniform yabo futhi ngokunjalo yahlukile, nanokuthi kufanele bahambe kanjani. Bafundiswa nokuthi kufanele bazithande kwabona. Kodwa-ke injula yakho konke iba phakathi kwabo-ke nompriest ukuze babe ngabantwana abahlale bephilile ngaso sonke isikhathi. Ngingathi-ke okunye intsha yethu-ke ayipheleli lapha eSouth Africa kuphela, kepha nasemazweni angaphandle siyakhuluma futhi ngentsha yale nkonzo, futhi siyagcizelela ukuthi ibe uphiko olunakwayo nolunakekelwayo. Noma-ke phela-ke kukhona ukuthi ikhona intsha eseMalawi, ikhona intsha eseMozambique, ikhona intsha eseSwazini, ikhona intsha eseCuba, nakwamanye amazwe.
siyazi ukuthi indlela zokuphila ayifani wonke lamazwe. Mhlawumbe masikhuluma ngentsha South Africa sifundisa ngeke ifane indlela esingafundisa ngayo maseMozambique noma siseSwazini. Kodwa ke imfundo iyodwa yabapostoli ukuthi kufanele bahlale ngaphansi kwesandla sikaMamshumayeli nangaphansi kwesandla sikaMapriest, kube yibona abakhokhelayo nababafundisayo ngokukhonza kule nkonzo, ukuthi enkonzweni nabapostoli kukhonzwa kanjani. Yebo-ke kuyohlala kukhona-ke izimo zempilo zokwahlukahlukana ukuthi kwelinye izwe kuphilwa kanje nakwelinye izwe kuphilwa kanje. Mhlawumbe umuntu ngeke ayeke kakhulu kulokho, kungabonakala uma ngabe esekuleyo ndawo leyo sekukhuluma sekubonakala impilo yakhona, ngoba okunye kungahle kube ngazi ukuthi kube namahlonyanyana kanti bekungafanele. Ngingathi-ke ilokho nje bengafisa ukusho ngentsha. Mhlawumbe-ke imfundiso yenkonzo-ke ikhona-ke ezinye izinto ey'khulumayo ngentsha ey'qondile. Uma nje uwumuntu omusha okhule ngesikhathi sikababa umpostoli phakathi, uma umlalela ukuthi uma ekhuluma ngentsha ubemchaza kanjani umuntu omusha fanele ube umuntu onjani, ungathi uma usulalela ungakuzwa ukukhuluma kwakhe ukuthi cha wayekhuluma ngesinye isikhathi efundisa ngesinye isikhathi ukuthi intsha kufanele ihambe kanjani. Kodwa futhi uma ulalele ngesikhathi sikababa umpostoli uMlangeni umongameli esinayo njengamanje, naye futhi emefundisa ngentsha akwehlukile emfundisweni zikababa umpostoli phakathi. Kodwa kuba khona lokho ukuthi ikhona indlela naye afisa ukuthi intsha ihambe ngayo phakathi enkonzweni. Kanjalo-ke nomthetho wezwe mawulandele khona into eyishoyo ngentsha ukuthi umuntu omusha kufanele ube umuntu onjani. Uma usilala futhi nesifundiso sabapostoli khona futhi okunye sikushoyo ngentsha okuningi ukuthi entsheni kusebenza kanjani. Khona abayintsha, khona abahola intsha. Intsha-ke noma ngabe kumaphi ama-structures ngisho ngokwasezweni ayikho intsha eyihola yona. Intsha iyaholwa, ingaholwa abantu ongathi uma ubulalele ucabange ngenye indlela, kanti cha ekugcineni kwakho konke nje noma ngabe ikuphi intsha iyaholwa. Kufanele kube khona abaholi bentsha ukuze ikwazi ukuholeka. Iyothi mase iholeka-ke bese besuka-ke abadala-ke bese besala-ke laba sebevuthiwe-ke entsheni bahola intsha njalo njalo. Yilawo mazwi nje ebengafisa ukwasho amafishane athinta intsha yenkonzo yethu in the 12th Apostles Church in Christ Youth Organization ngaphansi kababa uNV Mlangeni, omongameli wale nkonzo, umpostoli omkhulu with the 12th Apostles Church in Christ jikelele. Ngiyabonga. Ekukhokeleni kwami enkonzweni nginikwe ithuba lokuba ngikhokhele esigabeni sokuwomveleli, umveleli uDladla Ondini noma ekhaya-ke kuKwaNongoma, kodwa umsebenzi omningi wokomoya usondini ngenxa yokuthi ngihlale kakhulu Ondini ngenza umsebenzi wenyama khona, kodwa ekhaya kwaNongoma. Umsebenzi wamajoniya ubonayo ungaphansi kwesandla somkhokheli olusha obaba uOsindlovu ozinze khona Ondini, naye ukunikwa kwakhe ithuba lokuba akhokhele intsha. Nami ngibukile ukuthi uNkulunkulu kuningi ambulela khona, ngoba okwami ke kube ukuthi nje akakhokhele intsha ngendlela ezokwenza ukuthi intsha izizwe ukuthi igadiwe, ngendlela intsha ezokwenza ukuthi ibone ukuthi iyakhokhelwa futhi iyathandwa. Imisebenzi kabayenzayo yiye engikhombisayo ukuthi kusho ukuthi ubaba unawo umbono nesu lokuyikhokhela intsha. Konke abakwenzayo bakwenza ngaphansi kweso lakhe. Ubaba uphakathi ethi usungula inkonzo yolusha, ubaba akhonze bodwa bafundiswe njengolusha inkonzo. Ngalibamba lelo thuba ngezandla ngesikhathi ngisikhokhela ubaba uMveli Mfeka, nganeklasi lolusha lodwa bebamba inkonzo bodwa. Ngithola inceku ngelanga ngithole ngale inceku, nami ngithola ithuba ngiye nami ngibambe inkonzo nabo. Ngase ngifunda-ke kubaba ukuthi kuningi okufuna kufundiswa intsha yodwa njengentsha, nakho ukwenza ama-activities abo njengolusha
bakwenza nangesikhathi sayo inkonzo esikhundleni sokuthi kuthiwe abafundi oJohani bona bafundiswe ngezinto zabo zokukhula ukuthi babantu abasha, bona bafundiswe ukwenza izinto okufanele ukuthi bazenze njengolusha. Lokho-ke kubanika ithuba-ke lokuthi i-practice abalindi lwesibili nangalisonto bona inkonzo ingaba 30 minutes, 30 minutes omunye kube i-practice. Futhi abantu abasha mabenza into engama-activities bazizwa bekhululekile ngoba ila bekhulisana khona bona bodwa, ila becijana khona bodwa. Futhi kuvuleka nethuba lokuthi sibone abaholi khona lapho ngoba ekwenzeni kwabo ama-activities kuvela okuningi okwamakhono abo. Ngenye indlela-ke umbuzo othi le msebenzi omuhle abawenzayo isikhathi sokupracticela basithola nini? uLwesibili olumisiwe nangazi izinsuku zokukhonza uma bebodwa njengentsha endaweni zabo, noMgqibelo ngoba abasebenzayo nabafundayo balinika ithuba lokuthi ngoMgqibelo beze enhlelweni zabo zokuthi abangakwenza ngaphansi nensuku bakwenze ngoMgqibelo ekuseni, baphume ivangeli, babuye bapractice, benze zonke izinto emele ukuthi ngabe bazenzile phakathi neviki, bebambe kumsebenzi wenyanga. uMgqibelo-ke uyabasiza, isonto liyabasiza. Umusic okuthiwa yi-choral music umculo lo ofundwa ukuthi uculwe obhalwa nezagidlanyana ezithize, osikudinga umuntu owake wafunda into ebhaliwe ukuthi ithini. Lo mculo-ke awulona-ke isoka kubantu abaningi ngoba abanye bathatha ngokuthi umculo wefundiswa, abanye bathatha ngokuthi umculo wabantu abanolwazi olujulile ngomculo. Kodwa-ke abanothando lomculo la entsheni bavele bafunda nje ukuthi mabefundisa ukuthi abacule kanje bakubamba lokho. Futhi nekhono lomphathi wabo obe nobuciko bokuthi abatholele umuntu owuchwepheshe ngakulo music lo wezagila okuthiwa yi-choral. Lo muntu wathola ukuthi umuntu onobuciko obukhulu. Mina-ke ngibona ubuciko benkokheli ekwazile ukubona umuntu onobuciko. Wabanika-ke kwalula kubo ukuthi umculo we-choral bawuthande futhi bawucule ngendlela le uthisha wabo ayebafundisa ngayo. Futhi injabulo-ke yaba khona kwaba ukuthi ngimcele umphathi olusha ukuthi nabanye abasenkonzweni esikhonza nabo kuzonithuna lolu lwazi engathi lungasabalala abacela abanye abakhokheli bolusha bakhona ngoba inkonzo yabapostoli sikhulisa izinga lomculo, abameme nabanye bamthole lo coach ukuthi akhoshe nabanye. Injabulo-ke yami ingankulu kakhulu uma ngathola ukuthi kuyizona choral music nje iyangena, iyathandeka. Kusithi masikhompyutha nge-choral music kuyizona nje kube khona i-competition ebonakalayo ukuthi cha zidlala umlando. Ngoba uma kunama-competition sijabulela kakhulu i-gospel nokunye okuyimboloho, kanti manje egcineni i-choral iyamcija umuntu, imenze nje nobuntu bakhe ukuthi kuba ngcono kunakuqala. Umuntu ocula i-choral uyahlonipheka. Esingakulindela ukuthi mabehlala ngaphansi kwenkokhelo yomkhokheli labo abantwana kusekuningi okuya phambili esizokubona ngoba umkhokheli wabo unombono ovulekile ngabo futhi uyabathanda. Isikhathi esiningi uhlala enabo. Okuningi okuya phambili mina nami ngulindele ekuthenini ngibone kubo ngoba isikhathi sokuthi babe ndawonye isona isikhathi abasithandayo ukuthi basenze. Okuningi okuya phambili ngizofunda nami othandweni lwabo abazoba nalo lokuthi ngoba umculo vele bayawuthanda. Sengilindele umkhiqizo nami ngizobona ngoba lokhu nje abakwenzayo njengamanje ngikubona kusesiqalo ngendlela engibabuka benothando ngayo nokucula umculo obenza bona behlale bephilile, bacula umculo abanethemba futhi ukuthi uzobaphilisa abanye abawulalelayo. Yeliya phambili ke baba ngathi nje lihle la ethubeni lokuthi behlale njalo bekumkhokheli.
Okugcina nje babe ngalisho angibafihleli ukuthi ukufunda komuntu omusha ayifunda inkonzo sibeka umphako ukuthi eminyakeni engama-30 kuya le so besinayo inkonzo uma bona beyibambile ngoba uma ngibafihlela bengaze becabanga ukuthi ngibakhokhelele ukuthi mina ngibe nodumo ngabo kanti mina ngitshala ukuthi eminyakeni engama-30 kuya le bona bebesebezinceku nengcwekazi zakusasa engibafundisa kona nengikutshala kubo ngivikela isithunzi senkonzo ukuthi kungabikho into ebethi abathi abayazi obaba babesikhokhela bahamba bengasitshela ngalutho ngibatshela nje kuqonda ukuthi kusasa yibe inkokheli kusasa yibo abobetshela abazalwane nodade ukuthi yinani eyenziwayo enkonzweni yabapostoli ngaleso sekele esinjalo ngenzela ukuthi mase kubafica bethi hayi ubaba washo kungabe ngathi umuntu uthathwa ngoba engcono kunabanye noma umuntu uthathwa ngoba ongathathwa ingoba kunesizathu esithize cha namanje phela babonke akhokheli wonke umuntu kodwa obethathwa uyobe kufezeka isiprofeto sokuthi kwakushiwo ukuthi bafundisele ukuthi nabo baba abaholi kusasa ngibonga kakhulu baba nginethemba lokuthi ke lokho esikubonayo ngeminye iminyaka futhi bobe sebekuphinda bona bekwenza kube kuhle kakhulu kunalokho ngiyabonga.
Mama Ngonyama, siyakubonga. Mama Ngonyama, siyakubonga. Usithandile, usikhombisile indlela ezulwini. Usithandile, usikhombisile indlela ezulwini. Bheka thina, siyakholosha, siyathakadula lapha enkonzweni. Bheka thina, siyakholosha, siyathakadula lapha enkonzweni. Iyo le ndlela uma simunye. Iyo le ndlela uma simunye. Bangakanani, bangambotane zonibalile thina. Bangakanani, bangambotane zonibalile thina. Mama Ngonyama, siyakubonga. Mama Ngonyama, siyakubonga. Usithandile, usikhombisile indlela ezulwini. Usithandile, usikhombisile indlela ezulwini. Bheka thina, siyakholosha, siyathakadula lapha enkonzweni. Bheka thina, siyakholosha, siyathakadula lapha enkonzweni. Iyo le ndlela uma simunye. Iyo le ndlela uma simunye. Bangakanani, bangambotane zonibalile thina. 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 Bangakanani, bangambotane zonibalile. Uyalalelwa, Mama Ngonyama, isimo singavumi. Uyalalelwa, Mama Ngonyama, isimo singavumi. Uyalalelwa, ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa Mama Ngonyama, ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa Mama Ngonyama, ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa Mama Ngonyama, uyalalelwa Mama Ngonyama, isimo singavumi. Uyalalelwa
wethu uyalalelwa umangonyama ulalela kwesinye isikhathi ubiza ukuphila wethu uyalalelwa umangonyama ulalela kwesinye isikhathi ubiza ukuphila wethu uyalalelwa umangonyama uyalalelwa umangonyama isimo singavumi uyalalelwa umangonyama isimo singavumi uyalalelwa ukulalela kwesinye isikhathi ubiza ukuphila wethu uyalalelwa umangonyama ulalela kwesinye isikhathi ubiza ukuphila wethu uyalalelwa umangonyama ulalela kwesinye isikhathi ubiza ukuphila wethu uyalalelwa umangonyama. Ngibonga ithuba engilitholayo ukuthi kube khona okuncane engakukhuluma enkonzweni yabapostoli abayi-12 ngaphansi kobuholi bukababa umpostoli nongumongameli walenkonzo ubaba umpostoli uNV Mlangeni. Ngithi angithathele ithuba nami ngibeke okuncane engamayelana namajuniya akule nkonzo yakithi. Mina-ke nginguSamuel Mfeka owusihlalo wolusha jikelele enkonzweni yabapostoli abayi-12 lokho esithi i-Central Youth Committee. Ngifisa-ke ukubeka nje nami owami umbono mayelana namajuniya. Amajuniya awuphiko lwenkonzo yabapostoli abayi-12. Ngamanye amazwi izulu esihle sithi inkunzi isematholeni. Kuyilapho okukhuliswa khona omama bakusasa. Igama-ke elithi majuniya laqhamuka kakhulu libhekiswe kodadewethu enkonzweni. Akhona-ke namajuniya kube kushiwo abavangeli okungaba-40 enkonzweni. Kodwa ngokwesiqhelo nje mawulalela ukukhuluma kuthiwa hayi amajuniya ahlangene usuke wathi kushiwo odade isikhathi esiningi. Esikufisa kakhulu-ke ngodadewethu ukuthi isikhathi esiningi kahle kahle basichitha noma Mshumayeli, basichithe futhi nobaba upriest enkonzweni. Ilapho-ke befundiswa khona ngokukhonza kule nkonzo ukuba kukhonzwa kanjani kule nkonzo. Umshumayeli ubakhipha ivangeli bese kuzothi ubaba upriest abafundiseke ngokuthi abafundiseke ukuthi kukhonzwa kanjani kule nkonzo. Kanjalo futhi noma priest bafundisa kanjalo noma Mshumayeli bafundisa kanjalo. Esikufisa kakhulu-ke entsheni yethu ukuthi ihloniphe. Yilokho nomongameli wethu ayagcizelela isikhathi esiningi ukuthi intsha kufanele ukuthi ihloniphe. Omncane ahloniphe omdala, nomdala ahloniphe omncane. Kube naleyo nhlonipho ebonakalayo, kodwa ikakhulu ukuthi umuntu azihloniphe yena. Uma umuntu-ke ezihloniphe yena ngokwemfundiso yabapostoli, uyathandeka nasekhaya nasemndenini wakubo ngoba ingane enhle, ingane ehloniphayo. Uyathandeka nasemphakathini lapha ahlala khona. Wenza nanokuthi omakhelwane bafise ukuthi izingane zabo zifane naleyo ngane leyo ngoba beyibona iphethe kahle. Uma ngabe omakhelwane bebona ingane zabo
sihamba nejunior nomuntu wakule nkonzo sithi uyijunior babajabule kakhulu ngoba banakho ukwazi ukuthi kungenzeka leyo ngane yabo igcine isifana naye ngesinye isikhathi. Nasesikoleni lapha asuke efunda khona umuntu wejunior uyathandeka kwabanye abafundi, uyathandeka futhi nakothisha nawonke nomphakathi wasesikoleni. Akagcini-ke lapho, uphinda futhi athandeke nasenkonzweni ngesimanga sokwazi ukuthi uyingane ezwayo, uyingane ephethe kahle, eyigcinayo izimiselelo zenkonzo zonke njengoba zinjalo, futhi ingane ethi noma inamaphutha amaphutha aya alungiseke kubhekwe phambili. Kanjalo-ke futhi uma seqedile e-high school lapha asuke efunda khona uyakwazi adlulele phambili nase-university aphinde afunde. E-university-ke nakhona abantwana bethu sesibalandele empela ngeke sithi e-university kuphela, singathi nje ey'khungweni zemfundo ephakeme bakwazi ukuthi bahambe bayofunda khona. Nakhona ikhona inkonzo yethu lapho sesibalandele khona bakwazi ukuthi bakhonze ngaphansi kwe-tag yenkonzo okuthiwa the tags, the 12 Apostles Church in Christ student organization. Uma bebuya-ke lapho sebephasile babuya manje futhi sebeyintsha-ke manje esindala esikwazi ukuthi ihlonipheke ngokuhlukile emphakathini nasemndenini lapho kade ihlala khona. Ahamba emsebenzini awasebenza nabantu aphinde futhi akwazi ukuba yitshephula kahle ngendlela efanelekile. Ngeke-ke sichazeke izinto eziningi ngentsha nangey'mfundiso zayo njengoba sishilo ukuthi ikhuliswa kahle umamshumayeli kanjalo noma priest. Kodwa okuncane nje sikwaziyo sesibuke ngabo ukuthi bafundiswa indlela yokuziphatha, bafundiswa indlela yokugqoka ukuthi kufanele ukuthi bagqoke kanjani njengamajunior, ne-uniform yabo futhi ngokunjalo yahlukile nanokuthi kufanele bahambe kanjani. Bafundiswa nokuthi kufanele bazithande kwabona. Kodwa-ke injula yakho konke iba phakathi kwabo-ke nompriest ukuze babe ngabantwana abahlale bephilile ngaso sonke isikhathi. Ngingathi-ke okunye intsha yethu-ke ayipheleli lapha eSouth Africa kuphela, kepha nasemazweni angaphandle siyakhuluma futhi ngentsha yale nkonzo, futhi siyagcizelela ukuthi ibe uphiko olunakwayo nolunakekelwayo. Noma-ke phela-ke kukhona ukuthi ikhona intsha eseMalawi, ikhona intsha eseMozambique, ikhona intsha eseSwazini, ikhona intsha eseCuba nakwamanye amazwe. Siyazi ukuthi indlela zokuphila ayifani wonke lamazwe. Mhlawumbe masikhuluma ngentsha yaseSouth Africa sifundisa, ngeke ifane indlela esingafundisa ngayo maseMozambique noma siseSwazini. Kodwa-ke imfundo iyodwa yabapostoli ukuthi kufanele bahlale ngaphansi kwesandla sikamamshumayeli nangaphansi kwesandla sikamapriest, kube yibona abakhokhelayo nababafundisayo ngokukhonza kule nkonzo, ukuthi enkonzweni nabapostoli kukhonzwa kanjani. Yebo-ke kuyohlala kukhona-ke izimo zempilo zokwahlukahlukana ukuthi kwelinye izwe kuphilwa kanje nakwelinye izwe kuphilwa kanje. Mhlawumbe umuntu ngeke ayeke kakhulu kulokho, kungabonakala uma ngabe esekuleyo ndawo leyo sekukhulume sekubonakala impilo yakhona, ngoba okunye kungahle kube ngazi ukuthi kube namahlonyanyana kanti bekungafanele. Ngingathi-ke ilokho nje bengafisa ukusho ngentsha. Mhlawumbe-ke imfundiso yenkonzo-ke ikhona-ke ezinye izinto ey'khulumayo ngentsha ey'qondile. Uma nje uwumuntu omusha okhule ngesikhathi sikababa umpostoli phakathi, uma umlalela ukuthi uma ekhuluma ngentsha ubemchaza kanjani umuntu omusha fanele ube umuntu onjani, ungathi uma usulalela ungakuzwa ukukhuluma kwakhe ukuthi cha wayekhuluma ngesinye isikhathi efundisa ngesinye isikhathi ukuthi intsha kufanele ihambe kanjani. Kodwa futhi uma ulalele ngesikhathi sikababa umpostoli uMlangeni umongameli esinayo njengamanje, naye futhi emefundisa ngentsha akwehlukile emfundisweni zikababa umpostoli phakathi. Kodwa kuba khona lokho ukuthi ikhona indlela naye afisa ukuthi intsha ihambe ngayo phakathi enkonzweni. Kanjalo-ke nomthetho wezwe mawulandele khona into eyishoyo ngentsha ukuthi umuntu omusha kufanele ube umuntu onjani.
mawusilala futhi nesifundiso sabapostoli khona futhi okunye sikushoyo ngentsha okuningi ukuthi entsheni kusebenza kanjani khona abayintsha khona abahola intsha noma ngabe kumapha ama structures ngisho ngokwasezweni ayikho intsha ezihola yona intsha iyaholwa ingaholwa abantu ongathi uma ubulalele ucabanga ngenye indlela kanti cha ekugcineni kwakho konke nje noma ngabe kuphi intsha iyaholwa kufuna bekhona abaholi bentsha ukuze ikwazi ukuholeka iyothi bese iholeka-ke bese besuka-ke abadala-ke bese besala-ke laba sebevuthiwe-ke entsheni bahola intsha njalo njalo. Yilawo mazwi nje ebengafisa ukwasho amafishane athinta intsha yenkonzo yethu in the 12th Apostles Church in Christ Youth Organization ngaphansi kababa uNV Mlangeni omongameli wale nkonzo ompostoli omkhulu with the 12th Apostles Church in Christ jikelele. Ngiyabonga. Ekukhokeleni kwami enkonzweni nginikwe ithuba lokuba ngikhokhele esigabeni sokuwomveleli umveleli udladla ondini noma ekhaya ke kukwaNongoma kodwa umsebenzi omningi okomoya osondini ngenxa yokuthi ngihlale kakhulu ondini ngenza umsebenzi wenyama khona kodwa ekhaya kwaNongoma. Umsebenzi wamajoniya ubonayo ungaphansi kwesandla somkhokheli olusha obaba uOsindlovu ozinze khona ondini naye ukunikwa kwakhe ithuba lokuba akhokhele intsha nami ngibukile ukuthi uNkulunkulu kuningi ambulela khona ngoba okwami ke kube ukuthi nje akakhokhele intsha ngendlela ezokwenza ukuthi intsha izizwe ukuthi igadiwe ngendlela intsha ezokwenza ukuthi ibone ukuthi iyakhokhelwa futhi iyathandwa. Imisebenzi kabayenzayo yiye engikhombisayo ukuthi kusho ukuthi ubaba unawo umbono nesu lokuyikhokhela intsha. Konke abakwenzayo bakwenza ngaphansi kweso lakhe. Ubaba uphakathi ethi usungula inkonzo yolusha ubaba akhonze bodwa bafundiswe njengolusha inkonzo. Ngalibamba lelo thuba ngezandla ngesikhathi